Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama uPastor Ningi. uNkulunkulu akakulonde kubusise kwi-channel. Sibheka udaba olukathando liyothi ngiphuphe ihawu. Ngabe iphupho elihle leli. So ukuphupha ihawu, abanye bathi isihlangu, shield ngesingisi. Kuwuphawu sithathe njengoluhle olushisa into ezinhle esuke zizokwenzeka kumuntu, noma ke suke zenzeka vele empilweni yomuntu ngaleso sikhathi. Kodwa singathi thina number 1, uma ngenzeka uphuphe ihawu noma uphuphe ke isihlangu, shield, kusho ukuthi lindele inguquko ezinhle esuke zizokwenzeka empilweni yakho. Number 1, uma uphupha ihawu sekuthatha njengophawu luhluma unikwa, lusho ukuphepha nokuvikeleka ey'theni zakho. Amahubo 33 verse 20, umphefumulo wethu ulindele uJehova ungokusiza kwethu nesihlangu sethu. Number 2, uma uphupha futhi ihawu, kuwuphawu esithatha njengoluhluma usiphethe. Isihlangu lusho ukuthi wethembele kuNkulunkulu njengomvikeli wakho. Izaga 30 verse 5, amahubo 30 verse Izaga 30 verse 5, onke amazwi kaNkulunkulu acwebile, uyisihlangu kwabaphephela kuye. Number 3, umphupha ihawu, kuwuphawu luhle futhi uma unikwa, lusho ukufumana umusa nesibusiso ngenxa yobuqotho nokulunga kwakho. Amahubo 5 verse 12, ngokuba wena Jehova uyambusisa olungileyo, uyamphahla ngomusa njengesihlangu. Izaga 2 verse 7, uyabekela abaqotho isibusiso, uyihawu kwabahamba bengenacala. Kanti number 4, uma uphupha futhi ihawu, kuwuphawu esithatha njengoluhluma unikwa noma kusamukela isihlangu. Lokho kungasho ukuthi sukuzothola udumo, ukuhlonishwa nokuvelela emkhakheni okuwona. Number 5, uma uphupha futhi ihawu, kuwuphawu luhluma mhlawumbe ulinikwa noma ulamukela, lungabuye nje lukhombe umcimbi wesintu ozayo, lingabika umshado ozayo, lingabika ukulotsholwa okuzayo uma umuntu wesifazane, ukucelwa uma umuntu wesifazane ungahle kube khona, uyabona. So ushuthi nje all in all, iphupho lehawu, iphupho lesihlangu, uphawu nje oluhle kakhulu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, akakulonde kubusise. Subscribe, ulike le video kakhulu, yiba ilunga le channel. Ngiyasijabulisa ukuthi njengamanje siba ngaphezulu kwaba10 abantu abangamalunga le channel. Ngiyasikhuthaza because they see the value or they see the need to support the channel. uNkulunkulu ke nonke akanilonde nibusise la nithatha khona, ningasweli lutho. Uma kunemali niyikhiphayo, ningabona ukuthi khona imali niyikhiphile ibuye isiphindiwe. May God bless you.